Ayihlale phansi ithobele umthetho. Ayihlale phansi ithobele umthetho. Lena ke ngeyesiyalo ingubo bantabami ngiyayendlala ngenani kuyo. Yeah. Eyamazwi obuhlakani lembenge seyiphethiwe ngakho ke vulani awenu amaqaphelo niqaphelisise enibavulela umnyango kweyenu impilo. Owokuphila lo mthombo phuzani kuwo nalomphongolo ususe ugcwele uyachichima ukuphila ngakho uqaphiseni okokhozi niwuphathise okwesikhali samathungu. Yeah boy. Mina umzima bempilo ngiyabazi ubuhlungu bameva endleleni ngezenzo zabanye abantu mina ngibuzwile ukuhlinzelwa ezibini ngabantu obathembile ngakho nginobufakazi. Yeah. Kodwa lokho akaze kwangiqeda amandla ngavuka ngazibutha ngazithuthutha. Khumbulani ukuhlehla kwenqamu akusho ukubaleka kodwa isuke iyolanda amasha amandla. Yeah. Hawu mpheme wokuphephela lamazwi ngakho ke aphenduleni isikhukhukazi nina nibe ngamachwane ningene ngaphansi kwamaphiko. Yeah boy. Lena ngeyeziyalo ingubo bantabami ngiyayendlala ngenani kuyo. Igunya ngilinikezwe incwadi engcwele uma ithi induku yokuyala isesandleni somzali kwafakaza abadala uma bethi injobe enhle ithungelwa ebandla lugotshwa lusemanzi kanti ke nomthente uhlaba usamila ngakho ke ngilaleleni ngoba nendlela ibuzwa kwabaphambili. Yeah boy. Enikwenzayo nizenzela nina yebo thina ngakho sophoxeka kodwa abantu abazolimala yinina ekugcineni. Khumbulani umvunisi uyabuya nenqobe zibanjwa kweziwudlayo kanti ikhahlelana abayisengayo. Nize ningesabi ukuma nodwa, bhekani nelanga limlodwa kodwa namanje lisakhanya. Yeah. Lena ngeyeziyalo ingubo bantabami ngiyayendlala ngenani kuyo. Impilo ke le ayikaze yabalula okuza kalula kuyahamba kalula. Sengicela lawa engiwaphimisa kini indlebe njengesela iwatshontshe ngoba uma nike nafuna ukukholwa ngokubona nizofana nami namuhla engikhalayo engithi awachithwe ke lamanzi ayisekho lenkukhu. Ukukhomba kwayo emswaneni kufana nokupholisa abantayo selidumile ledlula asechithekile emhlabathini awasenakubuthwa vele nangolimu ibisihlulekile ukwaqeda. Inkankane nenkankane aliyodla imsuntu yangakubo yini nembeka yami isilibangise kwamzwangedwa ngoba la imkhumiso isilingene isitondolo. Isikhuni sibuye nomkhwezeli ilangabi lomlilo ebeliqubukile selibohlile izinhliziyo ebesishayelwa sibuswa umuzwa la ebesibangise khona kasifikanga. Nhliziyo dela kade ungihlupha ungishikashika obulala ngenkemba ufa ngayo isongeso kusho ukuthi ngawe khona ezakhe zaphuka yikho namuhla usuhumile. Ngibonile kini kuvela elomhlathi ngenkathi kimi kugedle amazinyo. Ngizibonile ezenu ziphakama ngenkathi ezami zikhexile. Nginibonile nikikiza okwenkonyane ngitshakadula mina ngihleli emanzini amnyama ngifela uthemba. Ukube ngangazi ngangiyogawula Ngibheke buka ebondeni lami sekukhona olunenkume ngizigwaze ngowami engeqiwa ntwala ingozi ngiqemekile impela imphanda ibulawa isakhelana ukuhamba ukubona ngibheme ngakholwa babeqinisile abasendulo uma bethi othemba itshe kunomuntu. Mina impilo isingiguqise phansi ngedolo okucacayo ukuthi indlela yami eyendela kobabamkhulu isivuthiwe kanti kwasho nina ukuthi angane yakha sakathathu. Kube ngangazi ngangiwashaya amathambo hlezi inkukhu iwusole umqakazo okwechwane lenyoka mina esigalweni ngiyehla ngiyenyuka ngiyabamba ngiyayeka nengibathembile ngokotshwala esiswini sebengiphendukele enganginabo ngihleka sebenababo abeqiniso sebengihlamukile ngokusho ukuthi mina kubo ngangiboqashisile kwase kuphela izivumelwano. Ngiyamemeza akekho osabelayo, ngiyakhala akekho ofisa ukungihlenga. Noma ngibelethe embelekweni ngangakhala ngafana nengakhalanga yafela kuyo, ingakho isililo sami singezwakalanga. Inkomazi ebaleka nobisi iyoncelwa zimbulu. Kazi lezi zinhliziyo zenu enizonda ngazo kangaka yizo yini lezi eniphinde nizinikele kumdali nikhuleke ngazo nicela impumelelo noma nina neziningi? Isoke liyawela umfula ugcwele kufakaze elami nginiqolozele ezihlambini zamehlo ngibuka umnjalo benu ngaphesheya obuhle benu bangaphandle. Kube kuhle uma lobuhle benu esibonayo siyofica uma sesihlalisene nonembeza benu. Nokube ngangazi ngangiwashaya amathambo hlezi inkukhu iwusole umqakazo ngoba nina nifihle induku emqubeni nalibala ukuthi umswenya wahamba waze wavela akukho okufihliwe okungeza uvela okwenzeka ebumnyameni kuyavela ekukhanyeni kanti ke izifihlo ziyakuthanda ukukhanya kunobumnyama. Khumbulani kubatshwe eshoshayo kuhleke namuhla ngoba umnjalo benu okwezinqa zesele sebusobala kanti ke nalezi zikondlo akusizona neze ezethu kepha sinabanikazi ekhaya. Ubonke.